Yeah, siyarekhoda. Sengizama ukhomitha la khona so ilinka no-GitHub. So ngathi ngikhomitha ngazi noma yima yenza into le wrong. So angitshela ukuthi ke i-order i-unknown. Okay. Cela usiyashare i-screen sakho. So cela umkhombisa i-Git terminal yakho. Open your Git terminal, yeah. Git bash, yeah. All right. Okay. So Ade ngikwenza nje manje lokhu ade ngikwenza nje manje futhi akulindile ngilindele ukuthi ifale le message ayithola ekuqaleni. Okay, no problem ke. So njengamanje ukhomithile umsebenzi wakho, so cela ungenzela u-ls uthi ls enter ls, yeah. Okay, cool. Okay, fine. So komele siyishintshe le file ka-facebook.html ibo index, but it's fine. Asikho lapho kwamanje. Okay, right. And then icela ungivulele i-browser yakho ke sibone i-GitHub account yakho. We have sent a verification on GitHub mobile app. Say no, mobile app on GitHub. Oh, I think so. We send it by email. Using the verification code 845065. Yeah, gift. Yeah, but singing parts GitHub. Okay. So wanje sengiyabona ama-instruction ami ubungawalalela. Angithi uthi uzama ukulinka no GitHub angithi. No, say bengisazama ukukhomitha mina kweyami ama-fold. Okay, but ngibone ngathi i-commit yakho was successful nje. Ale Oh, okay. Oh, okay. Nisasebenzisa ikhompyutha yodwa konje? Yeah. Okay. So le folder le ekazandile. Yeah, sir. I-commit la ibangana problem angithi. Yeah, sir. Okay, asiye kwi-folder yakho ke Mr. Gift. Okay. Desk. So umufuna angithi yabona manje ubukwi folder desktop NLA tutorials /practice exam. If ufuna ukuya kwi folder above uthi cd uthi space uthi dot ikubuyisela emuva. Uzobuyisela ngapha ku tutorial sir.
Yes, NLA_tutorial. Mufuna ukuya double uthi // ungalokhu uqala phansi njengoba manje uthi wena CD ikubuyisela kwi-root folder yakho, but i-root folder yakho ngiyibuka ithi master, okusho ukuthi initialize ugit wena kwi-root folder, but it's fine. So basic attend lokho. Okay, desktop yakho. Ngifuna ukungena kweyami coding. Angithi ngoba usu-type coding, press tab. Uma upress tab iyaqedela. So // ngiyakwisha. Awunankinga // Awunankinga. Ngoba inkinga-ke indaba ukuthi nisebenzisa i-computer A1 but sizozama ukunavigate because uzoba ne-problem efana neyami ukuthi unama-account awu-2 but ufuna ukusebenzisa uGitHub kwi-computer A1, but it's fine. Okay, so git status. Ngiyabona already ku-master, so ngiyazi ukuthi ugit u-initializile. So muthi git space status. Yeah. Oh. So file amasha, completely new files angithi. And then yasho ukuthi new file. So no committed files to be committed. So then ke wenza i-commit, but I think kumele ngabe yasebenza. So ngithi git init angithi se i-folder yakho angithi ugit init usuku-initialize i-folder as part of ugit. Ngiyibona kanjani mina i-folder yakho ukuthi ugit wakho usu-initializile by ukuthi if ukwazi ukuthi git status kusho khona ukuthi ukwi-folder o-initialize ku-GitHub ugit. Oh. So let's say for example just cd back, so cd space .. cd space .. cd space .. Yeah, so we enter. Why is it Tani git status? Git status. Yeah, initialize yonke indawo ugit umkhulu. Okay. Tani git cd space .. futhi. cd space .. Yeah. And then tani ls. Or noma inkinga ukuthi usuke wa-initialize ugit kwi-home folder. So ake sithi kanje git uninitialize folder. So ubone sifuna ukubuya. So git uninitialize folder. So uzothi rm omele remove rm uthi space uthi -rf uma ngakusiza ithi rf umele recursive follow, I'm not sure, and then space uthi .git. So sidelete leya folder le eka .git okuyona esuke ikhombisa ukuthi le folder okuyona i-initialize ugit. Umuthi enter. Yes, so angithi yabona-ke i-home folder yakho manje ayisekho associated no-git. Umaster awusekho lapha. Sekho umaster. Okay, sanike cd desktop. Right, okay, nala futhi should initialize ugit, asenze the same thing. Rm just press arrow up ngo-2, I think. Press arrow up. Oh, sure. Up futhi. Arrow up futhi. Noma arrow down, because I think press kaningi. Arrow down. Maybe you press kaningi. Oh no. Enter. So arrow up usukubuyela kwi-command ogcina kuyi-run. Uqhubeka iya kuma-historical commands. Right, not desktop wakho ubu-initialize ugit bese ingakufuni. Right, so njengamanje uma ungathi wena git status angithi yabo, not a git repository,
or any of the parent directories. Yebo sir. And then ke sithi CD singene kwi-folder yakho le yomsebenzi wakho. Oh, CD coding. It's on launch. Coding underscore tutorial. Ngathi tab izoqedela. Yeah, enter. Right. Okay. Sengikhohle nanokuthi why besibuyele emuva. Anyway, Until initialize yonke indawo. usu-initialize yonke indawo. Okay. So njengamanje ke yes bengifuna ukukukhombisa i-parent folder yale folder yakho ukuthi uma uthi git status awusebenzi, but uma ukwi-folder yakho uthi git status iyakhombisa ukuthi ugit umu-initializile. So bengifuna uku-emphasize ukuthi ugit u-initializile. Ngibona ngani iyangimakelela ukuthi uku-master branch, phinde futhi uma uthi git status ngiyakwazi ukuthola i-status okusho ukuthi ugit umu-initializile. It's not a question of yes or not. So now ugit wakho is initialized. So the second step is to make sure ukuthi ama-files akho are staged, so okusho ukuthi are ready ukuba committed. So uwaselectile ama-file owathintile noma emasha noma wenza ushintsho osufuna ukuwa-commit. So uselective kanjalo ugit. So uma ufuna ukucommita onke uthi git, uthi add, uthi dash all, shuthi ustager onke ama-file. So all wakho udot. So I think futhi ubusukwenzile lokho, ingakho uma uthi git status ikhombisa ukuthi new file angithi. Yebo sir. Right, okay. So njengamanje kusuzothi ke suzo git commit akhe. I think lokho ka author niku-resolvile, but it's a config oyenza ku git ukuthi ugit global uyawusetha global noma local kwi-folder yakho ukuthi i-author. So umuntu uma ngiya ku-GitHub for example sekuphusha i-code, ngikwazi ukubona ukuthi okay ubani ophushe le code, ubani ogcina ukuthinta le file by looking at i-author esuke isethiwe kwikhompyutha yomuntu. So ngathi uyisethe i-author kwikhompyutha yakho, every file save noma commit oyenzayo iba attached nale author. So ngathi yakhumbula ngithe ugit usebenzisa u-collaborate. Yebo sir. Ngazi ukuthi mina le line of code ishintshe uba yayiuba before le line of code yashintsha yaba ukuthi usibani oyishintshile i-lawyer author lawyer ade bethi msete when you set up ugit for the first time. Ngiyazukezwakala sir. Yes, so asizame ke sithi git commit -m then ungabhala i-message yakho. Here we need a quotation mark because ubhala into lenifana ne-contective string sisazofunda ngayo uma sesenza o-JavaScript ukuthi kusuke kuyinto ebhalwe wena engekho part of ama-commands azo-interpretwa i-computer. So by putting it kwi-string isuke yazi ukuthi okay lento ngingayifundi ngingayihluphi uku-interpret. So ngithi yabo manje yasho ukuthi create mode bani. So it created all these files. Yasho la onke lama-file are-created. So ngiyakusave mina lokho as a reference ngoba ngugit. Yabo lonto leyo. So iyonto le obuthi iyanihlula noma bekunika inkinga. Ubuza thisha kusave kanjani? Sekusavekile njalo. Ekusavekile. Hawu lokho so njengamanje my god. If uyilandelisise kahle i-summary lengenze Friday i-revision. Ngithe mina usuke usave kwikhompyutha yakho. So ikhompyutha yakho milahleka shuthi umsebenzi wakho ulahlekile. So udinga ukusave kwikhompyutha enye nangu sisibonisiwe uphakamisa isandla sisibonise. Nasuqedile ke sikusebenza. Yebo sengisacela ukubuza How? They just sebenza kaleni. Nkosi yami gift bavele bakhulume ke omunye umfundi esakhuluma. Yebo sisibonisiwe. Yebo bengithi sengicela ukubuza kusela nabaphawu kwase nabanye abafundi mina ngidownloadile but kugcine kuvele
lapha phezulu o-desktop nani akuveli kimi. Ngabe mhlawumbe ngigeje kusiphi step? Imuphi desktop lo okuhlaza njengamanje ovela ku-Git? Yebo. Lo uzoveza So, ama-files. oh, okay. So kudependa kwi-folder yakho, i-home folder yakho ukuthi uba. So wena uma uvulile u-git command line mase uthi inkathi uvula nje sacela uvale gift mase uphinde uyavula uvale nje close and then mase uyavula. So inkathi uvula iya kwi-home folder angithi yabo lapha kunaleya squiggly line angithi yabo ithi HP desktop bani 6 UF. It's i-username abayisebenzisile nkathi be-creator i-account kule computer. So kuwena mhlambe izothi bonisiwe noma izothi bana igama nje lela njengoba kumina Yes, ithi something that's fine angithi. Yeah. It's fine. Kuyavela. So kuyavela lokho and then into kumele uyenze ke uthi ls okusho ukuthi list for me onke ama-folder akhona ngaphansi kwale folder engikuyona. So ngicela ungifakele ls gift uthi ls uthi enter. So wena uzobe usubona lana-ke ama-folder akho sisibonisiwe. Wena usuyazi ukuthi mina ifolder yami u-desktop iyona enomsebenzi wami lo no-HTML nani yabo. Noma wena mhlawumbe ufake kwi-folder ebhalwe downloads noma ufake kwi-folder ebhalwe documents kukuwena ukuthi ufake kuphi. Ku-clear. Sorry. Esimanga ngibhala mina ile list le ayiveli. Uvelani kuwena? Kuvele lokhu kuphindeke le email le lokhu la ukubhalela phezulu. Ushayela ls wathi enter. Yebo. Kodwa Ushirishe sakhe screen. Gift sebe right. So sebe committee and then we're gonna go to the next step. Ake senze kuwe ke sisibonisiwe share screen kuwena usibone ukuthi anga Hello? yebo. Oh. So, save the screen. Yebo siyavela sisi. Okay. Sengavula. Yes, ungawuvula ugate wakho. Konje kodwa nkosami nale Windows yakho engingayiqondi ukuthi Windows kanjani. Anyway, it's fine. Okay, maximizer. Right. So umuthi ls enter. How? Imaphi kangaveli. How? Exactly. So okay, yes, njengoba uqinisile awunayo wena i-folder okuthiwa desktop angithi. Okay. Right? But ke umsebenzi wakho usamwe. So sizobona ngani umsebenzi wakho ku asivule i-file explorer yakho lapha ezansi. Okay. Ngicela uye lapho kunomsebenzi wakho khona ku-desktop. Okay. Okay. So uma ngibukisisa kahle i-desktop yakho i-under OneDrive. With OneDrive which is Zodwa personal masithi desktop. Okay. Ake sibuyele ke ku-Git ke. Sibone ukuthi khona ne-folder to OneDrive naya. Yebo? OneDrive.
Okay, le. Yes. Asibuyele kwi-file explorer yakho because i-content ngifuna ukwenza sure ukuthi right. So uyakubona ukuthi ngikuthatha phi uma ngithi mina under OneDrive u-desktop awuboni. Yes, ngibonile ukuthi lento ngiyakujumpa. Asibuke lapha phezulu. Buka phezulu, nyusa i-mouse. Nyusa futhi. Okay, yehlisa kancane, ihambisane nale arrow back yes. Yisa ka right. I-mouse yakho. Nyusa kancane. Hayi kakhulu. Nyusa kancane. Yes, yabona lo line lo. Yes, athi OneDrive singena kuzodwa personal, singene ku desktop mase kuba NLA tutorials. Angithi yabo. Okay. So ngoba wena ulink no OneDrive, into zakho ingathi ishiftekile. So sesiyaku Git manje ngoba sesiyazi ukuthi into zethu zikuphi. Sesiyakwazi uku navigate ukuthi okay, CD ngena kule folder uphume la ungene ku. So asibuyele ke ku Git. Right. So sithi CD capital letter O kanjalo, it has to be the same casing. CD space CD space OneDrive. Capital letter O NE capital letter O. Coding we are very case sensitive. So OneDrive wako capital letter O, small letter N. So yes, and then capital letter D. Attention to the detail ibalulekile, capital letter D. Grima. So into ezokusiza for a quick grima ushiye kuno 1. Grima. Okay, caps lock wakho u-off angithi. Yes. Pressa u-shift mase upressa u-D same time. And then uqhubeka upress u-R. Drive. So shift ne-letter usuke ufuna i-caps lock version yaleyo letter. Enter. Turn LS. Sibone ukuthi yini la kuphansi kwa OneDrive. Enter. Now desktop. Right. So asithi CD desktop. Shift yes kanjalo. Enter. LS. Right. EP folder yakho naya NLA_tutorials angithi uyayibona. Yes. Yes. So CD capital letter NLA kanjalo. Ungakwazi ukuthi copy paste but ngifuna ukunijwayela ukutype, unga double click nje lapho ku NLA tutorials paste but kumele nijwayele ukutype ama shortcuts then wafunde later ngoba kumele usheshe uyazi into ukuthi ngiyenzani then wenze shortcut. Okay. That's in type say. Underscore small letter T underscore. Yes. Underscore. Mana to press control. Press shift nalela yes. And then to small letter T and then shout tab. Tab ungaphezu kwa caps lock. Si spelling athi sesi wrong ke lapho tutorial short URI. Press tab ngaphezu kwa caps lock. Show enter. Right. Turn LS. Right. So now umsebenzi wakho wonke so ungahide lokho ngathi hide
right now umsebenzi wakho wonke, right? Sifuna ukusave ngendlela engathi mina indlela esisave ngayo as ama-programmer sisave ngo-Git, angithi? So Yep. kusho ukuthi ifolder yakho kumele uyitshele phela ukuthi cha mina ngiyi-programmer ngizokusave ngendlela yama-programmers, yama-coder noma yama-software developer, futhi uzothi git init. Okay, ngicela ukubuza Yes. kuzosaveka lokho ku-OneDrive kuphela because i-laptop manje ngibona nezinto zakhe la zomsebenzi. No, kuzosaveka specifically nje le mpahla elila ku-NLA tutorials, akukho kunye. Okay. Yes. Yeah. Git space init. Say init say. Yes, init. Umele initialize. So one N, and then uthi I uthi T. Init. No. INIT. IT, yeah, init. Umele initialize bengisho njalo. So muthi enter. So bayasho ke initialized empty repository. Then usuthi ke mengithanda ngathi git status, just sibone ukuthi what is the status after you've initialized. Git status. Enter. Angithi yabona ithi ke I'm on branch master, no commits yet. Mase ithi untracked files. So iyasho ukuthi lama files akho awekho tracked. So uzothi wena git add uthi file yabo to include in what will be committed. So before commit usave ngendlela ama-coder kumele uwaselect ama-file ofuna ukuwa-add noma ama-folder. So lento ngoba ibhale yathi desktop yathi / shuthi folder wena une folder ebhala desktop engaphansi kwefolder yakho yemsebenzi wethu. Une folder ebhala exam, une folder obhala izithombe. So mina kahle angiyazi ifolder kuyiyona yona enomsebenzi wakho lo ufuna siwuphushe, kodwa wonke vele umsebenzi obuwenza ula. So ngifuna uphushe yonke le folder ngithi le esikuyona nje namanje. So uzothi ke git space uthi add Kanje se. Git add uthi space. So ngithatha ukutshengisa ukuthi na ama-file untracked okumele uwa-add, ungawa-adda one by one noma usebenzisa ugit add all. So i-command mina bengisebenzise bengithi git add mase ngithi dot. So udot no understanding. So sizothi ke dash uthi all. So dash ALL. Right, enter. So uthi onke ama-file kule folder ngicela ukwa save ku git, enter. Yes. Okay. So ake sithi uthi git status manje. Sibona ukuthi mapha ama-files manje ngithi ayibona ke njengoba ubona go gift. Yabo ukuthi bese ngimbonile ugift ukuthi uwenzile ugit add all ngoba ebesingikhombisa lama-file ukuthi ugit usethi ngiready ukucommit noma ukusave lama-files obunginike wona. Nawa lama-files masha onke. Ngoba if umodify uline izosho ukuthi umodify uline oline abangaka bamodify, right? So usuzothi ke manje okay khona type-ekile lapho just say control C, press control no C at the same time izoclearisheka le nto leyo. Uma uthanda futhi ungatype uthi clear, utype lapho uthi clear mase uthi enter. Right, ibuyisa izinto zakho zonke ziphezulu. Okay, so suzothi ke git space uthi commit wakho no double M ungakhohlwa. Okay. Commit without E. So git commit. Oh, commit now. Yeah, commit on ongenawo E. Akaze waba no E vele commit. So uyamsukela nje. Yeah. So
So and then sithe git commit and then uzothi space -m. kube ne-space No space, not M. M dash M umele message. And then uthi space and then you type your message. But ngoba access your command understand git kumele uyiraphe ngama inland kuthiwa yini ama-semicolon. Kumele uyiraphe ngama-semicolon ngoba manje into osuyibhalele wena enza isense kuwena engeke ikwazi uku-interpreta ugit ukuthi uqonda ukuthini. Yabo ugit ngoba umu-installile uma uthi git commit uyazi ukuthi ulindeleni. Uma uthi git commit -m uyazi ukuthi kumele ini. Lokhu usuzokubhala manje awazi ukuthi uqonda ukuthini ugit. So kusho ukuthi kumele ukufake kuma-double quotes. So uzongenzela i-double quote lapho and then ubhaleke i-message yakho. Ngasho ukuthi my first commit noma uthi my first practice kuwena ungabhala ini. Ngabhala ngesiZulu ngabhala ngesingisi. Into efuna uwena ezokwenza isense kuwena. Okay? And then ufake i-quotes, yes, masuthi enter. Yeah, angithi abona-ke nakho-ke o-Git abethi bebehlangana nakho. Angithi wena u-install u-Git for the first time. So ukuze umsebenzi wakho sazi ukuthi wena uba ocommit lo msebenzi ithi-ke iyayisho ithi author identity unknown. Shuthi lo u-author lo umbhali walama files i-identity yakhe asiyazi. Uthi uGit please tell me who you are. Angithi u-installele ku-computer yakho awukwazi ukuthi uba uGit. So uthi-ke ungathi ungathi git config -- global user.email mase uyafaka i-email yakho kuma quotation marks. So simtype-ke lo git config config. Yeah, config njengoba bebhalile nje ngaphezulu config. So umele configuration, config with a G not a C, config. Config, yes, space -- global. So kusho ukuthi uGit wami ngoba ngizosebenzisa le computer anywhere I use it, it must know globally ukuthi nguba. So space uzothi user.email. Okay. uGit mhlambe ngenza ukuthi kubona isheshe yayidetect i-email ngoba kuwena ithi fatal unable to auto detect email address. That's z@laptop.none. Shuthi bizama u-auto detector yahluleka. Qhubeka uthi email. Right, space masuthi double quotes. Right. Then ke suyibhala i-email address yakho. Wena uyaziyo mina ngiyazi. And Yes. Okay. Another step, we are gonna configure a username yakho. So same thing, just press arrow up. Press arrow up. Angithi uyayibona le command acisha afana ama commands. Press arrow yakho ebheke phezulu kanye just once. And then ungishayela backspace uze uyofika ku-email. Simsusu email. Sibhala uname. Kanje backspace. Uma uthanda futhi ungatype from scratch. Mina ngishaya i-shortcut njengamanje. okay. Ususu email uthi name. And basinikile ama instructions. How do you tell Git who you are? Yes. You run git config -- bani. Phinda uzirunele ama commands ayi-2. So yesibili manje command esiyenzayo space and then uzoyinika igama ki-username isikhathi esiningi. I-username ayibi nama spaces. Awungeke uze ukuthi ibonisiwe uthi space sithola. Yabo. So mhlambe sibonisiwe sithola. Noma ungayibiza nge-alias, khona into ekuthiwa i-alias okuthiwa ngasili igama lakho ngqo, kodwa usebenzisa igama elireferensa wena. Kuwena ungathi B sithola noma ungathi up to you. Ama username niyawazi nje, ngisebenza ko Mixit, kanti wawuba ko Mixit.
Ngicela okay, ake ngithi pistol. Sekanje. Yes. Lokhu ungaceli kumina okwakho. Wena utshela uGithi ukuthi wena uma. So uthi enter. Yes. So okusho ukuthi manje ke uGithi useyakwazi ukuthi uba. Futhi usungakhomitha ku usungawunika ama-files uGithi uthi Githi cela ungisavele ama-files ngoba useyakwazi. So cela ungiphressele i-arrow up. So ungatype kabusha uthi git commit -m noma ungapress i-arrow up uzama ukucinga i-command yakho endala. So press u-arrow up. Phinde upress izokuvezela iphinde upress. Nayo ke i-command yakho uyibhalile kade uyibhalile ekuqaleni shuthi enter. Angithi uyakhumbula lento nganifundisa ngathi i-command line tool le. So i-command lento uyibhalile. So ungathi ukume ngithi mina u-command uthi command yini. So ungathi enter. Yabo. Sibone ukuthi isazofeyila yini. Ngiyabona ke ayisafeyila. Sekunje ngoba bekwenzakalile go gift. Njengamanje sekusavekile. Sekusavekile njengamanje kwi-computer yakho. Okay. Right. So now sine problem ukuthi ke umsebenzi wakho yebo usavekile kwi-computer yakho. Uma ilahleke i-computer umsebenzi wakho uzorecover kanjani. So imagine i-code yakwa Facebook ake sithi ke yabhalwa ayibangiqashile kwa Facebook ngibabhalela i-code yaba ngithi ngibhala i-code try i-code i-right yasebenza i-modify kahle i-page la Facebook besifuna ukushintsha u-blue semenze red. Okay, ngiyenze kwi-computer yami leyo code leyo. Uma ilahleke i-computer yami same day bengisebenza futhi kumele ngiqale phansi ngisebenze. So okusho ukuthi ke kumele sibe nendlela yokusave umsebenzi wethu on the cloud. So you saving it on the cloud noma saving it on the internet kukwena ukuthi ufuna ukukhuluma kanjani. Then ke sase sithi umuntu ala usho ukuthi usave umsebenzi wakho uGitHub. So okuthi ke ngizocela ke ukushiya la uzambe create account uGitHub and then gift ukubuyela kuwena ushare screen sakho. Ngiyabonga se. Yes, siyabonga sisibone nje. Ugift uhambe ushare nawo. Ambo charge. Gift subalekile. Ikhona. Yebo sir. Kumbe kuphunywa kanjani? Oh. Okay, so usekusele manje kumele ngizolinka no GitHub. Yes. So ngicela ungishare screen sakho. Khona into obungakayenze engifuna ubonisiwa ayibone angazi noma yena bese yenzile yini. Yebo sir. So ngathi ngigcine ngithe kuwe cela ungivulela i-browser yakho ungele ku-GitHub, wangena ku-GitHub, but ngabona ukuthi u-GitHub wakho ugcine ucreate i-account kuphela. Yebo sir. Yes. So kunento kumele uyenze ke nakhe lapha ka left bathi create your first project. So are you ready to start building? Create a repository for a new idea or bring over an existing repository to keep contributing to it. So create a repository. So angithi ke buka ke repositories asifunde lapha phezulu bathi create a new repository. Repository contains a project files njengoba nathi sinawo ama-file and version history. So version history sesinayo uGit thina kwi-computer yethu shuthi sinayo i-version history ngoba ngithi usathe commit my first commit if ungahamba uyoshintsha i-file njengamanje uphinde futhi uthi git add mase uthi commit uthi I changed index from tutorial 5 sekuyi-version history leyo angithi. So bathi ke projects elsewhere import a repository okungenza ukuthi i-project yakho uwawuyisave kwenye i-cloud
provider ye-storage sakit. So required fields are marked with asterisks star. Okay. So bathi-ke owner gifted code 16, so i-account yakho gift wena should uyiqambe ugifted. Yasifaka u-dash code 16 noma wena angazi. So i-repository name yakho ungayiqamba noma yini. Ungabojwayela ukusebenzisa ama-spaces kwi-coding. Ungabojwayela. Ispace angazi siqhamuka lapho how. Wow, angisazi. So i-repository yakho you want it to be very specific ngoba lento ifana ne-folder ekwi-computer yakho. So mhlawumbe ungathi mhlawumbe ungathi NLA exam 1 or something angazi yabo. So that you know which it's specific for a 13. Ngafaka underscore. Yes. Exam 1 Muthando. Yeah. Muthando ngawuhlukanisa, it's up to you. Hayi. Kusafunde manje exam 1. Okay. Sewurathi manje ngiyabo. Okay. I-visibility asenze public because sifuna basinike their free service uGitHub yokuthi ama-files ethu siphinde sikwazi ukwa deployer abantu bekwazi ukubona website yethu. U-readme la asiyifuni readme, u-git ignore sithi no git ignore, license no license, and then sithi create repository. Right. Sekuphelile-ke okwanamuhla. Ngicela wehle. So bathi la, if you can create a new repository, noma you can push an existing repository. So ngithena-ke into engiyipreferishayo, bathi you set up in desktop. Angifuni ukwenza desktop ngoba bazokudownloadisa i-app yaka GitHub ezokwenzela izinto quickly ungazi ukwenzakalani kwi-background. Ngifuna lento uyenze manual for now. Sesingakwenza in future desktop. So bathi set up in desktop or HTTPS or SSH. Ngathi mina the preferred method is SSH. It's more safe, it's more secure. So ucela ungenzele u-SSH, uklikhe lapha uthi SSH, izoshintsha ilink yakho isithi git@github instead of https://ban. So that's the preferred method. Then ke usungalandeleka ama instructions if ubuka la ngezansi, but you will create a new repository on the command line or push an existing repository from the command line, of which Tina we have an existing repository. So that means the instructions also followisha ilawa alandela. Yes. So lawo ke ngizoshiyela kini ukuthi niyowenza lapha enistaka khona sizobona na Friday. All right, sir. But once you are successful, ubona ngani ukuthi successful, uzothi musu wenzile izokutshela ukuthi successful kwi-computer yakho, and then umuza la urefresh leli page uzobe usuwabona onke ama-files akho eseseveke ku-GitHub. Ngeke isakukhombisa le message yokusetup, okusho ukuthi so bese si-successful ekusaveni umsebenzi wethu on the cloud kwi-computer esingayethemba more than ukuthemba thina ukuthi singakhipha i-computer yethu safe endlini. Ungangenelwa izigebengu zitshontshele i-computer. GitHub bakhokhela ama-security atop kabi ukuthi ku-protecteke ama-computer so that they can gcina umsebenzi wakho and uyakukhokhela lokho. But for now it's free. So lokho kumele uku-understand it's there's a business behind everything esuke siyifunda. Yabo. There's money to be made somehow. Kumele ukwazi lokho ukuthi ekugcineni khona kwenziwa imali. So nami kumele ngigcine ngithola ukuthi imali ngizoyenza kuphi. So ungathi nje there's nothing for mahala. This is not free. So ke ngiyabonga kakhulu ukuthi ningiphushe ukuthi sibe nale iclass la namuhla. Ngoba ngisemgwaqeni la ngiyabona mina iga kanje nami kuyangijabulisa ukuthi kunabantu abasuke belindile yabo, nami ke ngizama uku-wrap up into zami fast. Yebo sesiyabonga. All right, just bonga mina asibonane Friday. Yes, Friday. See how. Sethemba ubona seniphushile ku-GitHub, nginalelo themba. Nilandela ama-instruction if nithola i-error
nizama ukuyisolve ningalindi mina niyigooglishe nizama ukuyisolve ayikho into Yebo, wrong sir. enizobe niyenza ngalokho uzobe wenza 100% into okumele uyenze if uhlangane ne-error google it solve it Yes. ufike kumina uthi sengiyenzile lento ade ufuna ngiyenze ngibe nama-problems but ekugcineni ngiyenzile ungaze ulinde mina. Yebo, sir. Alright, bese ke. Siyabonga. cela ubosiphushele ividiyo sewungakhohlwa. Okay, ngizoyiphusha Nasi ngizoyiphusha. kuzokubuka lapha kulo kade sikwenza manje. Alright, ngizoyiphusha khulile. Siyabonga. Okay. Sharp. Sure.